Inkinga futhi. Umoya ongcwele awuhlala umuntu. Uthi ukade khuluma umfundisi ethi thatha umngane. Akulethela. Uma uthi wena uthi umoya ongcwele. Umoya ongcwele uthi uthini? Uyaphikisa vele. Wakwambulela ukuthi uthi uthini? Kodwa kusho yena futhi akekho. Akuphaphani bazalwane. Wezwa ngayo kodwa enjani? Engekho. Yini leyo? Ithini into? Uthi umoya ongcwele uthi uthini? Ukutshela kanjani ethi uthini? Wena izinto zazi zakhe kodwa engekho. Ibandla elingahlelekile glory. Futhi awulazi izwi. Khuluma kanjani uzambula kanjani engekho? Wazambula futhi engekho. Ibandla elifile Jesus. Bahluka uNkulunkulu bazalwane. Wabantu basemsinga. Wemzimba kaKristu wasemsinga. Ake siphaphabe ibandla emsinga. Alingafi sikhona phakade. Ungafundiswa. Mina ngibambe umuntu oya phambili othi yiba sona lo bona senkonzweni ambambe umuntu. Wakusona nodiswa yini? Ambambe umuntu. Nhlobo. Ambambe umuntu. Othi yini? Osathi yini? Ngoba ngathi yidimoni noma yini lethi yini? Esikhulumela bazalwane. Kodwa ke uma ufunda iBhayibheli, ulifunde kahle nje iBhayibheli lakho uyezwa yini? Kunamaprofethi lapho besivumelwano nje esidala, ngikhuluma ngesidala. Esidala. Uyazi angikhumbula kukhona okuthiwa wafika nje noma ekwaJuda nje. Hi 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 wayifika naqonde ngqo athi uJehova. Uthi. Amen. Uthi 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 kube sethini bayathatha noma bathathe ahambe aphinde alande uyasho uJehova. Akekho wayebanje uthwala babe bathi hi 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 akekho. Nkosi. Bese lithi iBhayibheli eJerusalema ibandla kulesivumelwano sethu lihleli wehla umoya isimo somlilo kuthiwa bonke baphimisela kithi bekhuluma akekho kuthiwa wathi hi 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 okupha kusefike manje Akanjalo amen. Khuluma iqiniso ngikuKristu. Bazalwane, kufanele sibe ibandla elihlelekile. Asiyazi into umuntu ayenziswa umoya ongcwele. Nento umuntu asegcwele inqubo ukuthi kuye kwenziwe nje ukuze kubonakale ukuthi umoya ongcwele ongisebenzisayo. Bazalwane, ungadidiza ngiphiki ngoba uNkulunkulu engenza noma yini. Kodwa ngithi akushiwo ukuthi uze umoya ongcwele akusebenzise wodidizela ukuthi yini. Hayi! Bakhona azobadidizeliswa yezwa yini? Engazambula kuwe noma ungadidizelanga. Mina ngilapho nje bazalwane. Ngenza ukuthi ungamasubona ngididizela ngena ukuthi ulo nangoke. Ngingadidizela ngiyavuma. Kodwa akusho ukuthi bonke ibandla liyodidizela. Kukhona sebekopele wabadidizelayo. Bagcina sebedidizela. Ingakho sekusinyanyisa ukudidizela ngoba kukhona abantu abakopele kwabanye. Kube nesidini ukudidizela kwakho. Niyangizwa bantwana? Mina ngiyavuma ndizeliswa yinkosi. Ngoba inkosi ingenza noma uyezwa yini? Kodwa nginqamula uma ukukopela kwabanye. Ngoba umoya ongcwele uyasebenza ngekhono noma lingadidizelanga. Lingakhalanga. Lingabanga nangwiqi. Akungeze mawudizela wazi ukuthi inkosi ngempela. Ungagangi. Sikhathele abagangayo. Ah, ngosem siyaxoxa makuzwakala kahle.